Jesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu ku-Young Adults League ngalokho abasiphathele khona. Ngizocela ukuthi ngithi league. Siyabonga kakhulu ku-Young Adults uJesu Kristu uyinkosi ngalokho besiphathele khona. Njengamanje ngizocela ukuthatha leli thuba ngidlulisele kubafundisi mangabe bekhona abafundisi abazivakashele abasekhaya lethu nabanye-ke abangasibona abasekhaya lethu. Ngizocela ukuthi bezosibingelela nje ngaphambili. Ngizonika umfundisi u-5 minutes egameni lenkosi uJesu. Amen. Nxa siqeda ibanga lethu lokuhamba lapha-ke nezinsizi.